911 ifike khona manje ayisafety bathe wena ufuna bani sekumanzi phansi wena touchdown sekumanzi phansi wena touchdown la kanjani mamelani izwa ngithi bangithanda nabantwana bafuthi njebe nami kodwa finish yolala uthi yena ufuna 6 year ice throw ngimtshela ukuthi ikhathi la decline oh yes hayi oh yes ayisuka la ngathi uzongibhora izwa ngithi uyu malchikelo mamelani bese uyi bantu qala uhlele phansi ngilindele umamele uphele phansi uhleli nabaphansi nathi sizebikida abaphansi yebo phansi ishu sikuhlebela abaphansi ishu sikuhlebela abaphansi malchikelo Upside ngiyazibonela ingathi siyafatela izinto zokubheka ngisho sesiyabhekela ngizwa ngathi sesiyadaba phela manje isikhathi sokuphana ngithi ubheke manguya kuzokaluma kiwa Hey bavuseni, good morning ekuseni.